Sanibonani mahlabezulu, sihlangana njalo ku-channel yethu ethi Ndebele Confession. Islogani ithi yona siyalalela asijajani. Okwethu yikusubscribe, like and share. Mina nginguMadawu. Indaba yethu yakuqala ithi yona. Mina babakazi Madawu, ngathi komunye unyaka ngisasengumfana ngahlangana nentombi lapho esasiphuza khona enhle okwamagama, ngayithanda sathandana impela kwaze kwafika lapho esilala khona. Ngalo lolo suku ngoba phela sasingabantu laba abathandayo sehlulwa ukukontrola imizwa, kwakumnandi kodwa ngathi ngivuka ngakusasa Madawu ngase nginezilonda esithweni sami sangasese sonke ngoba ngangisasemncane. Kwaba nzima ngacindezeleka ngezwa ubuhlungu kodwa kwangifanele phela ngithole usizo. Kwadinga ukuthi ngitshele umzali wangiphuthumisa esibhedlela. Ngathi nangifika esibhedlela, hayibo, esibhedlela bafika bangitshela ukuthi hayibo nginesiki. Isiki yakhona bayazama ukungelapha, bangelapha ngendlela zonke kodwa isiki yayisehlule ukuphela. Kwase kupedukile la ngaphambili, ngingasazi ukuthi manje kwenzakalani. Ngaba ne-stress, ngacindezeleka kabuhlungu. Kwafika lapho kwafika khona ukuthi kwakusukuthi fanele ukuthi nginqunywe isitho sami sangasese. Nganqunywa isitho sami sangasese. Uyazi ukuthi uma uyindoda uma ungasena sitho sangasese kunzima kangakanani. Ngazibona ngingumuntu olahlekile. Kwathi ngelinye ilanga ngagcina ngizibona ukuthi ngingabi kule simo sokuthi ngicindezeleke. Ngase ngicabanga ukuthi ngcono ngibe ngunkosikazi wamanye amadoda. Manje ngikhuluma nginje babakazi Madawu, sengingumuntu lona othandana nomuntu oyindoda, nami ngiyimuntu wesilisa. Siyathandana impela and sengasuka ezweni lasekhaya manje sengiseGoli, sengihlala khona eGoli, ngishadile nale ndoda, sengihlala nayo indoda lena, sengunkosikazi wabanye abafazi. Bengicela ukuthi ningangijaji noma ningangithethisi ku-comment section. Ngifuna nje ukuzwa ukuthi abantu bazothini, kodwa phela asikho isidingo sokuthi ningithethise ngoba phela ngangiseseyindoda vele, sekufana nokuthi ngimuntu wesifazane. Eyi, kunzima la ngaphandle. Indaba yahlangana nobhuti wahlangana nenkinga. Nkosi yami, ake niyekele ukuthi uma nihlangana nabantu besifazana umuntu nje, kanti i-protection ikhona mos. Sebenzisana i-protection, hayi ijazi lomkhwenyana. Sebenzisana i-protection, wavele ungene kanjalo umuntu awumazi. Ukuba muhle komuntu ngaphandle akusho ukuthi uyo yonke into. Ayi, asijajani, siyakhomenta nje kuphela, asijajani. Okay, indaba yethu yesibili ithi yona anti Madawu, ngiyintombazana ngingathi mina iyathakatha. Ngakhula ngigcinwa ngugogo wami. Ugogo wami wayengumuntu yena owayengithanda kakhulu. Uma wafika wangishiya kugogo, umama wahamba waya uyofuna umsebenzi eGoli. Ngasala nogogo wami, saba ngabantu abahlala siphila kamnandi nogogo wami. Ugogo wami wayengenzela noma yini engangiyicela. Ngangihamba esikolweni ugogo anginike yonke into engiyifunayo, kodwa into yayingathi ihlukile kukho konke. Ugogo wami kwakuthi uma kushona ilanga, ugogo wayengumuntu lo wayengigqokisa isiketi sakhona. Uma ngisigqoka ugogo engigqokisa lesi siketi, ngesikhathi engigqokisa isiketi lesi sanilingana kahle, singilingane nje, athi ngilale naso lesi siketi. Ugogo kuthi uma sekuntambama, kwakuthi uma kuthi kufika abo-12 o'clock isiketi lesi siqale kungiqinisa. Uma singiqinisa lesi siketi, sasingiqinisa ngale ndlela yokuthi ngangize ngivuke ngoba lesi isiketi sabe singiqinisa, singibamba kakhulu. Manje ugogo wami bese ngiyavuka, uma ngingaphaphama ngivele ngizwe ugogo wami engibiza ngaphandle. Hawu, ugogo wami ngiphumele ngaphandle, uma ngithi ngiyafika ngaphandle ngangithola kunabantu abaningi, abangani bakhe ababehamba ney'ngane zabo, abanye babehamba nabo malukazana babo. Bavele banginikeza ichoba. Uma benginikeza ichoba leliyana, ngangivele ngithathe le choba leli ngishaye emoyeni. Ngangithi uma ngishaye emoyeni kuvele inyoka. Inyoka le yayinkulu kakhulu ukuthi sonke sasingena phakathi komlomo wale nyoka. Mase singene phakathi kwalo mlomo wale nyoka, yayisithwala ngokuphazima kweso. Siyabe sesifikile emathuneni, kwenzeka ukuthi mhlambe kunomuntu osuke eshonile. Sasifika lapha ugogo wanginikeza ugodo,
athi anganginikeza ugodo laphana ngivele ngishaye kuvuleka ithuna. Amathuna sasingena phakathi laphana thina abantwana sasisala ngaphandle, kwakungena abogogo bethu nabomama bethu bangene laphana bathathe inyama basiphathele ngaphandle sidle inyama. So ngimuntu lo wakhula esenenhliziyo eyomile, esenenhliziyo engenazwelo. Namanje umuntu uma engangenza into embi Madawu mina ngivele nje ngimenze kabuhlungu ngoba nginento ey'ningi engikwazi ukuthi ngizenze, engeke ngikwazi ukuthi ngizichaze. Kodwa manje inkinga yami isisekuthenini angisakwazi ukuphila ngingenzelanga abanye abantu izinto ezimbi. Sengingumuntu lo ohlala yenzela abanye abantu izinto ezimbi. Ngingavele ngikubone ukuthi unento enhle, ngiyavele ngibe nomona ngibuye ngizolwisana nawe, or ngikufakele umuthi ekudleni, or ngifike ebusuku ngifike ngikuhame ebusuku, or ngifike ngikuphuzise engikudlisa khona, or ngikudlise enye into ebusuku. Uvele ube ugcineni ungumuntu lo ogulayo ongalaphekiyo avele ashone. Angisayifuni lento Madawu, ngicela ukuthi uningisize. Ngizolinda ku-comment section ngoba ngiyazi ukuthi abantu bazongithethisa or abantu bazothi nami ngangayifuni lento ngayishiyelwa ngugogo wami. Madawu ngicela ukuthi ungisize, ungifunele noma ngabantu abakwazi ukuthi bangikhiphe lo moya lona, ngoba sengingumuntu lo ongasaphili kamnandi, angimuntu lo ongasakhonjiswa nangamadoda, ngingumuntu lo ongathandekiyo ebantwini, sengimuntu ozihlalela yedwa. Ngabe lento lena ingilethela umlotho ngabe kungcono. Manje akunamnotho enginikeza wona, ngingumuntu nje ohluphekayo, ngiyahlupheka, ayikho nje into enginayo, anginamuntu wesilisa enginaye, anginamntwana. So angazi ukuthi kungaba khona yini noma abakwaziyo ukuyikhipha lento lena. Angimuntu lo onganamali Madawu, ngiyacela ukuthi ningisize noma kukhona onolwazi ukuthi ngingaphuma kanjani kulento lena. Sengifuna ukuphila nami njengabanye abantu. Lento ngayiphiwa ngugogo wami, wangishiyela uthe makashona ugogo wami wangishiyela uxamo, wangishiyela nenyoka. Manje lezi zinto lezi ngiphila nazo and zidinga ukudla, so kuyofanele ukuthi ngiphume nabanye esihamba nabo ukwenzela ukuthi sihambe siyozidingela inyama yokuthi zidle lezilwane engihlala nazo. Heyi, i-confession yethu yesibili le esiyiphiwe yile ntombazana, Nkosi yami. Mina ngiyangithi abazali ningashiyi iy'ngane zenu nabomama benu or nabantu nje kodwa eningabaziyo. Eyi, bhekani le ntombazana manje isiphakathi naphakathi kobuhlungu, ayisazi ukuthi manje emuva kukuphi, phambili kukuphi. Ayi, siyalalela, asijajane. Ilapho kuphelela khona namhlanje ama-confession wethu ekade sinawo. Siyabonga ngokulalela. Ngiyacela ni-like, ni-subscribe, ni-like nokusheya. Siyabonga, siyahlangana futhi ngokuzayo. Siyabonga.